It's Mega Grace on Vuma FM Adult Radio for the Young at Heart. 5 minutes before 6. Ngalesi sikhathi ngisuke sengithi bamba sengiyavala ekseni bamba-ke sengiyavala namhlanje ngaphambi kokuqala usuku lwakho bamba sengiyavala. Incwadi kaRuth chapter 1 verse 1. Kwathi emhleni abahlulela ngayo abahluleli kwaba khona indlala ezweni. Umuntu othile waseBethlehem Juda waye kuyohlala ezweni laka Mowabi. Yena nomkakhe namadodana akhe amabili. Hlela bahlulela ngaye abahluleli kwaba khona indlala enkulu ezweni. Laba bahlala endaweni ekuthiwa iseBethlehem. Abazi ngomlando weBhayibheli bazokutshela ukuthi igama lethi Bethlehem indawo yesinkwa noma umuzi wesinkwa. Kodwa sizwe kuthiwa emzini wesinkwa kwaba khona indlala la okwenzeka khona isinkwa okubhakwa khona izinkwa kwahlasela indlala enkulu. Lithi iBhayibheli mase kuhlasela indlala enkulu abanye abathile baseBethlehem badecide ukusuka balishiya iBethlehem behlela ezweni laka Mowabi. Basuke eBethlehem endaweni yesinkwa behla bahamba bewumndeni kodwa bathi mase befika kaMowabi izinto zabheda babuya sebengasaphelele abanye sebeshonile ngoba basuka endaweni yesinkwa behlela kaMowabi. Kanti endaweni yesinkwa eBethlehem asisuki noma ngaba zingahamba kahle izinto kwamanje but asisuke eBethlehem asehleli kaMowabi ngoba masike sasuka kuyiposition masike sasuka eBethlehem endaweni yesinkwa sehlela kwaMowabi khona izinto eziyosilahlekela khona izinto esiyoziluza ngoba sisuke sashiya iposition yethu. Ngifuna ukuthi namhlanje noma ngabe kuthiwa isinkwa siphelile endlini yesinkwa kodwa ungasuki ungehleli kwaMowabi ngoba kunezinto eziyokulahlekela. Awusengathi ngakhuluma nabazalwane kule festive season ukuthi noma ngabe uyababona abanye benza izinto ezithile benza izinto eziphambene nezwi likaNkulunkulu kodwa ungasuka eBethlehem. Hlala eBethlehem ungawele ezweni lakaMowabi ngoba khona izinto eziyokulahlekela khona izinto eziyotshontshwa kuwe. Remain in your position noma ngabe kuthiwa isitha siletha isono ngesoso nangamaplate nangamatray but remain in Bethlehem Judah. Do not go down to Moab ngoba bonke abantu abasuka eBethlehem baye kaMoab khona izinto ezibalahlekelayo khona izinto abaziluzayo khona izinto abasuka beyiphethe kodwa mase babuya bengasenazo. Sengathi ibandla lonke lingama ngeenyawo lithi sizoma kuyiposition la uNkulunkulu akasibizele khona noma ngabe kuyashisa noma ngabe imthandaza ikaphendulwa kodwa suke ezindaweni yesinkwa asisuke eBethlehem asizohlala khona size sibuye isinkwa. Asisuki ngoba nakho izinto ziphambana nathi bese sishiya uNkulunkulu bese sithuka uNkulunkulu sithi ngoba nakho ifestive senza izinto ezingenziwa sidle nokudla okungadliwa sithathe nezinto ezivela kwabanye uNkulunkulu. But we are going to remain in Bethlehem Judah ngoba siyazi sinamandla eBethlehem Judah ila khona esithola khona amandla. Singayi kwaMowabi ngoba masike sasuka kuyiposition yethu sinikeza isithi ikhali zokusinqoba nokusishaya. Ngiyacela kule festive season noma ngabe busuplanile ukuthi ngizothi kuwa kancane ngibuye ngoJanuary, do not leave your position. Hlala eBethlehem noma ungababona abanye beze bekutshele bethi awunaba nospanibani bayakholwa nje kodwa bayazenza lezi zinto. Ungavumeli ukwehlela kaMowabi. Hlala eBethlehem noma ngabe kuthiwa isinkwa sikho manje kodwa indawo yesinkwa soze sibuye. My name is Phumlani Nkwanyana. You are blessed, you are favored and you are set apart. Good morning Mega Grace Nation.